Alright, ake ngibingelele kuphi lapho kufinyelela khona ezobuciko media. Igama lami uMelisizwe Umusa wami nomina. Namhlanje ke sila kwa Ivu. Kunani namhlanje? Oh, bane Big Brother finalo. So basebemema nama artists ukuthi awazojabulisa abantu. Ukhulekani uomunye lama artists akhona lapho. Sawubona mfowethu wakithi. Ngicela uyichaze ukuthi ubani wakabani oqhamukapi. Ngenzeka mina ngiyakwazi. Kodwa South Africa ngiyakwazi. Ngiyabonga kakhulu mfowethu, igama lami ngukhulekani wakashongwe. Walapha eMthwalume eMfazazane unkoko mancushisa ukhonkothe ubalekela amaqedezi afaka imsila ngaphansi inqaba izinto esincane esidle ngokujula ngokubizela izikhwenze inkalankaleni. Ake ngiyibambe lapho nje ngibingelele kuona wonke umuntu nakuona wonke umbukeli. Ukhulekani mangathiwa uchazela umuntu nje uchazela umuntu ngokhulekani uhlale nje unabe nezisikhathe sakho sonke chaza nje ngokhulekani. Namhlanje singinikeza ithuba lokuthi utshele wonke umuntu ngokhulekani nongakaza kubone nongakaza kwazi mhlawumbe uzobe eqala ukubona kuleli page mhlawumbe akakaza kunotice usethuka udlula kuleli page hawu nanga ukhulekani nanga lokhulekani okuhleze khulunywa ngaye awunabe nje mfowethu wakithi. La lihle ithuba ukhulekani mfowethu umfana indodana ezalwa uShongwe. Ngale kwalokho ukhulekani umculi kaMaskandi, ukhulekani umlingisi emidlalweni yeshashalazi nakumabona kude kancane. Angizukunaba kodwa kakhulu lapho engikukhona ngilange ngumculi kaMaskandi and njengamanje ukhulekani umuntu onengoma ekubantu, ingoma ethi siyadlula manje enesound kaManazaretha. Wonke umuntu ingoma kaphezulu ngayo mawungena ku TikTok nje uyakwazi ukuthi mawusesha ukuthi siyadlula manje uthole leyo ngoma. Engisho ukuthi ngiyi-artist eselikhona kwi-industry ne-profile yami sithe uqina ngoba sengike ngangena ngisho ku-TV njengamanje ngiyi-artist eranayo kuMzansi Magic 161 kwi-reality show The King of Maskandi and abanye basanda kungibona nje kuwugubhu lwami nginyakaza kakhulu. Ngikhona-ke la kwi-industry ngokuzalwa ngizalelwe Olundi ngakhulela khona. Kwase kuthi ngokushintsha kwezimo zempilo-ke ngafuduka ngeza kwelasemzumbe lapho ngafike ngathola khona ukuthi ngizinze kahle ngaba umfana wakhona nalento yengoma le kaMaskandi ngiyiqalise ngila eMzumbe. Simbonile ukhulekani efeaturisha omunye wamagidangoma akhe emnikeza ithuba yini oyibuke kule yangane wasubona ukuthi ingaba umculi ngoba ngiyazi ukuthi mhlawumbe wayigidelanga mhlawumbe ngaba yirealizanga ukuthi umculi. Mfowethu le yangane leya iphiwe kakhulu ngokwetalent. Ngiqala ukusebenza nayo incane ngiyakha lapha eNtelezimisane Heritage Center khona la eMthwalume kwenye ama-art center. Sebenza naye emncane lo mntwana waze wakhula ngambona ukuthi une-potential makuza ey'ntweni zobuciko, une-potential kakhulu. Ngase ngimzama-ke ukukhanda ivoice yakho ukuthi ayikhuli ibe yomuntu omdala sikwazi ukusebenza nayo. Kumanje sinengoma entsha nje ezophuma esiyenzile naye okuyingoma esezingene elihle kakhulu, mhlawumbe uzoyizwa ngoba sizodlala kunekudala lana kodwa leyo muntu loyo uzowuzwa nakanjani namhlanje. Ukhulekani mfowethu ikuphi okunye mhlambe esingakwazi ngokhulekani mhlambe thina mhlambe esithi masimbona nje obala mhlambe akufihli usekwaveza ukuthi kwaba umlingisi waba yilokhuzana ukumanje ubusy no161 into eTV kusho ukuthi into yakho. Hayi into yampela ngoba nasekulingiseni kuyiFalakhe mawucheck iFalakhe episode 1 kwakuyishow yabasezingeni kakhulu uzombona ukhulekani lapho. Manje ukhulekani masibuka naye nje wasihamba manje simbonile omunye womcimbi omkhulu osemzumbe ngomhla ka16 June usevelile ipost yakhe wafakazisa ukuthi usekhona. Uthini ukhulekani kubantu nabantu abamthandayo? Uyabona ake ngiqale ngithi kulowo mcimbi njengoba ulanga kithi ngifuna ukuthi insizwa zize ivivile ngoba impela iziyolithwala ugodo kwayishola umfoka Khabazela. Angizobe ngingancenge emfana ngaleli yalanga kumanje ulayini usensimini noma ulima kodwa ulima usejimini ngoba ngifuna ukuthi abantu ngibenzele into ecokeme kakhulu bese ngincenxa kakhulu abantu baseMthwalume ukuthi lo mcimbi abawubambe ngezandla bewuphakamisele phezulu. Iyona nto leya esingayiqhenya ngayo njengabantu baseMthwalume ke sivele kahle kwezinye izizwe nakwezinye indawo sekukaningi sivela ngokubi. Uma singaphakamisa lo mcimbi especially wenziwa womunye wethu uSisi Eve ngisebenze naye kakhulu sisuka ku Love Life lesikade sisebenza ndawonye kuze kufike kulesi sikhathi umuntu oyimiselayo mayenza into yakhe. Ngineqiniso lokuthi le yanto izoba sezingeni eliphezulu. Ngicela ukuthi abantu baseMthwalume besukume wonke bese bekhumbula ukuthi ngikhona. I-artist labo likhona futhi bawazi umsebenzi walo ukuthi usezingeni eliphezulu ngoba estage angidlali nengane
wonke umuntu lapha ngifuna agqoke u-orange and white ngoyihlanganisa ziyongena seyihlanya esibanini egrawundini ngifuna wonke umuntu ephuma amadlebe eshisa. Nizweleke bafowethu uma ungalithenga ithikithi kusho ukuthi uyaganga njengamanje ukhulekani useqinisekisile ukuthi uyobe khona and uyobe ebophele into mhlambe khulekani mangathiwa singineza ithuba uba intatheli imuphi umbuzo obungayibuza wona bese uyiphendula ngayiphi indlela? Angazi lapha ekuyiphenduleni kodwa umbuzo bengingayibuza wona mina ukuthi umsebenzi wami senguphushile and uhambile ngempela. Nginengoma eyohit imiliyoni manje. But abahleli bemcimbi ngiye ngiyibuza ukuthi why bengakawaboni amandla makuza kumina. Anginayo ke impendulo ngiyaxolisa ubuthe ngiyiphendule kodwa hayi kulungile. Sayibona yini ngiyadlula manje umgqiba noma uyolokhu ufuna ukumbeceleni nje ungafuni ukumgqiba. Mfowethu kulukhuni ukugaranta lokho kodwa angifuni ukuphawula kakhulu ngoba ikhona into ezayo. Namhlanje ngoba ngisho ngithi ngizomtshontshela one engifeaturishe kuyona intombazana bese izobe sikunika umhlahlandlela ukuthi kusho ukuthi ikhona into ezayo. Mawuthi ukhulekani kuthiwa akamemeze nje ngephimbo lakhe. Iyiphi ingoma angathanda ukuyimemeza kuzo zonke lezi zakha nazo? Nginengoma mfethu engiyithanda kakhulu. Ngiyazi ukuthi abantu akaze beyilalele online. Ethi hola manxeba nemhuzuko wabona la emzimbeni wami. Wonke akhomba ubude bendlela kudala ngangigijima. Mina ngihambile futhi ngibonile unzima lo mhlaba lo. Uma ungalalela mina na ungafunda okuningi. Ulungile. Abahleli bemcimbi bakuthola kanjani? Abahleli bemcimbi ngicela ukuthi ngisho inamba yami 071 819 7415. Baby shower uyaya? Mfowethu mangabe ukuthi umuntu ungicelile ufuna into yakhe ibe yinhle mina ngiyohlala ngikhona. Uma nje ihambisana nobuhle bento yakhe kuyiyona into ayifisayo efisa ukujabula ajatshulise ukhulekani Shongwe lapho ngiyobe ngikhona. Isimemo siyahlonishwa. Ulungile ake ngehle ngobonda njengesicabacaba ngigabisele ngethende bese ngibheka kwela kithi eFriday ngithi gabi bye.